Hayi, ngibizi. Ngiyashaka beka. Bize. Ngeze la wena. Ya, kabla ngiyacela. Ngeze la wena nje kabiyaka. Yaba bavumisa ikhuzani ngekhaya, okay kulungile. Kabla mfumba. Uzungakadwe ngama ngikejele. Umshado. Awulone jele. Hayi. Noma ngashada ngowe. Uzungakadwe ngama ngikejele. Umshado. Awulone jele. Noma ngashada ngowe. Uzungakadwe ngama ngikejele. Awulone jele. Noma ngashada ngowe ngeke. Cha bengifaka inorox nje namaye ukuthini. Hayi bafuthi hayi ngoba sifaka inorox noma nani ngoba vele ngoma le kumacharts yathola bathina bafana be Black Diamond bathi zona bathi ngoma zethu ziyalandelana nokho Ngamangali bafuthi uma ngibona kubeza le ngoma cha bathanda nami ngisize lapho nalapho ngevoice yami nje ethenda ukuba umkenenezo kancane kodwa akahlule lapho bafowethu amandla kaKhuzani awangadliwa bafowethu amandla enkosi yamaskandi awangabanjwa bafowethu mawuthi khona okuphikisayo futhi aqala leyo umuntu uhleze ekhetha yezo hayi uthi aveze ubufakazi hleze ekhetha umuntu uyakhetha ukhetha lo yamthanda ngaleso sikhathi kodwa ngaleso sikhathi umuntu uma esayizinga lakhe lisephezulu ufuna sikwamukele bafowethu lento yenziwe uKhuzani siyayibongela futhi ukuthi umculo wamaskandi uhleli phezulu kuma iTunes number 1 ku YouTube mangithi bheka trending number 1 ijele bafowethu phinde ngithi lapho ku number 8 iqhamuka enye ingoma ngiphinde ngithi number 11 iqhamuka enye ingoma kaKhuzani umzukulu ke wayenza lento yokutrenda ku YouTube kodwa u1 ayakaza ukubuse kangaka isikhathi ngoba nje isikhathi esincane mhlamba ama-hour ambala kaze kwenzeke njengoKhuzani manje kufanele sikunqome bafowethu ingakho ngithena ngihlanganisa ibutho nensizwa nayo intokazi eyodwa lapha sithi sixoxe le ndaba ukuthi hayi sonke yasithusa le ndaba siyikhulumeke bafowethu cha ngisheshe ngibawule nenkosi ngoba kufanele ngifana nezwi lenkosi ngoba mina phela sithi uphakamela phezulu kuthi mina angisho ukuthi umfo kaKhuba lento le kahle kahle senakho kuyenza kahle sesekumdlalo wakhe uma ukhumbula kahle last year the trend ukuthi ingoma kaKhuzani lethi isilimi manje umuhle futhi ngo2018 betrenda lengoma kaKhuzani ebithi ngonje ngiyikhohlwa kodwa le bitrenda futhi nakhona hayi kodwa ngiyazi lapha ngiyaqamba ngiyahlezi kwakhona itrend kodwa ke ishendo betrenda ngo2018 ukahle njalo uKhuzani unyaka nonyaka unengoma azoyikhipha ndiyazi betrenda kahle kahle ngobe kuya nakunyaka nje manje ade sengena enyakeni useku number 1 ku trending list angisazi mina ukuthi inkosi angisazi manje uke wabhula lapha isangoma sethu lapha umfowandlovu awukhuluma umbhulo wakho mfowethu awukhiphe lo mbhulo wakho ngisamile mina ngisamile ukhiphe lo mbhulo wakho samile kulento because lo mfana kaKhuba uyagijima ngenye indlela ialbum kuma iTunes number 1 bese kuthi ingoma ku YouTube ijele ligijima ku number 1 lento ayikaze yenzeke kumaskandi ibhova alikaze yenze into efana le Jengiseni akaze yenze DSD abakaze benze yonke le nto ngendala ayikaze yenzeke so lento eyenziwa lo mfana iyathusa kakhulu and izinga ukukhuphulile mawuzobuka ukukhuphule kakhulu le album yakhe ize ingikhumbuze album yakhe amampunge mawazi amampunge ekhuphuka eza kunyonyo yomthakathi eza lapho ikhumbuza lama album lawo so ngeke ngithuke futhi ngiyasho ngeke ngithuke mangathi uyakuKhuba iyawushaya unyaka ngoba mangibuka labafana usuyisangoma umancane ngumi nawo hayi labafana laba abaculela eminye imiculo le ye hip hop bayashaya nabo bayashaya Black Diamond bayashaya kodwa masibuka eyakoKhuba hayi isikhathi kulethi bafowethu and ihleli phezulu athi awukapheli 2 weeks ikhiphile kodwa yenzima 4 days awapheli kodwa mfowethu usuka sonke isikhathi futhi ayikhulume zonke izinto ayishaya nani kwazi
Wala kami ngiyaqala ukuzwa unganqomi. Ngoba khona utecelayo. Cha, phela futhi kumele phela yabo umntana wakho Khuzani kunyaka mfowethu. Awuzwa kahle. Week. Akayishaye izimfundo. Singene nje Akayifake akayifake iBhayibheli. Ngithi kunomculo. Angisho Awukhulume noSipho. Dami nawe usizile izinto. Hayi ngizile impela ngazi ukuthi ngazi ukuthi ngoba la kubiza uthanda bize manje unika kodwa sona la kubiza Lakho bese. kade savumelana. NoSipho uthela kuba ngokuhamba nokuba noma kuyingoma eyikhulumelayo lo nyaka. manje sifuna izifihlo zami Angifuni nginyuthali mina. Nginyuthali ngomkhuzana ukuthi ukutrending. Ngiyazi update kunama objections there kodwa ke lo awusithi update kudluza. hayi ukuthi mina ngikhulumi yabo indaba epholile kodwa ke asikho ngakhuluma lapho angithi masibuka nomculo wamaskandi sibuye sibele emuva emasikweni ake sithi ukhubo siphetheke emasikweni mase sibuka umculo wamaskandi Traditional affairs aphethe ukuba manje. mase sibuyele ekhaya Hey. hayi wena usazwa Mina ngicela umntana. oh Tshala Album imnandi album. yabhamini Umntana. update mfowethu. Lento mina ayisho nakule beat edlule ukuthi uKhuzani uma ezosikhiphela i-album. Akasikhipheli i-album ukuthi uyasibhalela kuphela i-message. Uyakwazi ukuthi fanele sifake nezingoma ezimnandi. Ukuthi ayibona lo nto leyo. Uyazi ngokubala lapha khona le ngoma ethi wayengithanda ekhuluma ngayo umama nobaba. Uzokhuluma ngale ngoma ethi ispoki esingafi. Bekulindele umuntu lapho la kodwa akazowufaka utshengisa ukuthi uyichwephesha umculi okhaliphile angazi ngamchaza ngithi umesoseka ngapha isiqwaga angazi mina ngingazi ngachaza ngigcine blesa ingoma yakho kwafona Hayi bafuna ngokuthi asimnike mfowethu ukudluza mfowethu yithuba athi uPaula mfowethu. Siyazi ukuthi awakhulumeli kabi yabo angakhulumeli futhi nami vele nami ngineutral angifuni ukuthi ngihamba nokuwa ngifuni ukuthi ngihamba no akekho umculo engihamba naye ngihamba nengoma emnandi kodwa ke awukhulume nakaba ngawona uyivezile ukuthi ungaphi. oh sengiphinde ngabuya ngiyo lo ndoda cha mina bafethu ke ngoba bengishilo oqala le video ngathi ke angandile kakhulu ngomlomo njengebhakeke kunjalo bafethu mina nje ngakusho ngaphandle nje ukuthi ngiyaxeka ngaphandle ukuthi mhlawumbe ngichemile bafethu ke athi ngehlise ibuko bafethu ngeke aphinde ngeke amvume uKhuzani lo muntu sengibonile mina ngeke awuthule mfowethu musungikhulumela okay khuluma bafethu ngindaba uyaqala manje uyakhulumela belandeli becokanga bafethu engaphatheki amane ngibona namhlanje zinkakile zingake kakhuba bese abanga ukuthi mhlawumbe nami sengwelile ngako lizwe ebheda kodwa ke angikho lapho bafethu uKhuzani ukhiphile bafethu bakhiphile bonke abaculi ongangokuthi uyena umculo sihamba phambili kwi-trending lokho nje okuyinto engikuphikiswa noma ke ngengoma ngicishe ngaphela futhi okay bafethu sasho ukuthi hayi uhamba phambili bafethu esingathi into esikhasha kodwa ngikho funda lapho bafethu bese ukuthini ke siphinde sibonge bafethu hayi Khuzani sibonge bafethu ngoba angifuni kahle bese ngicabanga ukuthi sengala cha bafethu mina ngohlezi ngicukama kodwa ke asikuphinde bafethu siyabongela siyabongela bafethu bafethu kade ngemlalelo update ukudluza uqedile u2 minutes letsizwa kunzima ukuthi vuma umuntu angivumi awuzofumatela ukuthi ipe nje igama mina into engishilo ukuthi siyambonga and into enhle leyo bafethu ukuthi uthatha umculo wamaskandi ubekele ezingeni kodwa into engesiphikise leyo into engesifuthi sibe namona ngayo bafethu ngicela sisephelile befuna ukukhuluma ekuzolandela ivideo ezolandela sifuna ukukhuluma ngale ndaba yokuthi inkabi lapha ziyakhala ngenkosi amagcwanga ukuthi ikhiphe ingoma zothando kuphela sizoshutha ivideo ke sizama ukuyikhuluma le ndaba soyidlala ngisho ingoma zayo mina ngiyithanda lethi frenemy okunye nokunye ke bafethu adluleni ngo-subscribe sohlangana kwivideo elandelayo up kuba up baqala baqala